Ngicela ukuyisende accountini yakho bese uyinike uSteve Ovo. Kanjani mosasizwani sino Steve Ovo? Ngiyacela manje mfowethu lo muntu uthe kimi uyayidinga. uSteve Ovo uyahlanya ngiyoyidla le mali. Akana bank account so uncle lakhe lisendela mina 100 rand ukuthi ngimnike. Ngiyakutshela zange ngimoshe isikhathi mina ngizidlele yona kasala boma 40 rand. Ngisarelaxile ngizwe ngecall le uncle lengitshela ukuthi bayombuza uSteve Ovo ukuthi ngimnikile le mali. Ngiyakutshela le uncle liyangihlolela. Hayi ngibongile ngithuma ufanfikile ukuthi ayobuza uSteve Ovo ukuthi umnikile naye imali. Ngiyakutshela sekumele manje ngihambe ngiyocambela uSteve Ovo manga ngoba uzongibamba. Uncle lakho lingisendele i100 rand ukuthi ngikunikeze. So ngiyile bank ngathola ukuthi umshini awusebenzi. So ngizobuyela ngabo 8. Ngizokunika. Ufanfikile mesangitshe ukuthi uyifakile vele. Angabuyidlili case lento yenzayo. Ngiyayifuna, angeke ngikushaye. Angisali, ngizokufaka ivan. Ngizokubophisa, angisali. Ngiyayifuna namhlanje. Ngiyayifuna. Ngiyakutshela mfana mele ngiyenze iplan. Ngizwe enye impama mfana ngisondele kule crowd ngokusheshsha. Ngihlangane noNyovest ngimbuze ukuthi kuyenzakalani. Sithi namayela abadlala igame empama ama winile uthola 20 rand. Yebana ngiyayidlala le. Ngiwini ngiyena kumsuthu ngiyoboleka i40. Musa sikangiyamathatha. Ngiyakutshela igcina ihlangane mali ngithi ngiyabuya uSteve Ovo ngimthola ngekho. Ngithi ngibuyele edladleni ngibona ingidi engingayazi. Ngiyakutshela uSteve Ovo ngikhiyele ngaphandle. Ngiyakutshela indoda engadlangada yama-analog ibuyikosha iteft ethendeni. Ngiyakutshela uyenza ifilimu ethendeni lakangedleza. Khamba ntwana yami. Ngibona umama lahlekile i-dustbin lapha ethendeni and basola usigebengu. Into ongangitshela yona leyo. And umama uthi azoyithola uzongipha 150. 150 150 Bonjo. Hey, lentwana lithi nginganatwa ngiyayela le. Umntwana ukhale shona aka Gethu akafuna ukubanjwa. Lentwana ingenza isilima ngithi kwayo kanti ikhale tsakane. Angidlali ngidetector ngifuna ukuyitinyela lentwana yizwa. Intwana zami. Ubusigebengu. Enhleki namhlanje kwenzakalani? Hi. Ngithi ngizoyithola kule room nyana layo lutho akunamuntu. Ngibheke toilet ngoba ithanda ukushaya i-triple T. Ngiyakutshela mission complete akadlalanga. Ngiyakutshela I'm telling you ama THD wasekasi aka Chingchong abunile. Ngiyakutshela into yasiblock 14 eHong Kong iplan ukuvandalize ubhonyozo. Uzwa lento aphumela lendlu. Uzwa. Ngingane so. Mfana ngiyakutshela isukile. Ngeke zigebengu namhlanje enzakala. Le ntwana sezilo zizodwa izwile le mpama iceda khala ma. Hayi madoda ngathi asambeni bazoza. Ngiyakutshela uSpeaker ubone ngathi wamfikela sasa amasoja phela endaweni. Ngilala libuhlungu iqolo. Uresign intene engqondo kuphuza every second. Ewomeli yazele fridge igcwele khishwe nesishebo. Ngisho izitshe khabetheni for ukufaka amabhodlela. Thapha weka amagogo. Fandazi eshe. Ngiyakutshela lamaforina yahamba. Lamashangani njalo sopo la. Mina ngithi nibhekeni kaJoseph kube kuthengisa mina makahamba kuthengisa mina ningivoteleni ke.
ivele sokuvotela wena niyazi nizothola izinto mahala isho mntwana yazi mina ngisibhekele ngiceka ama-chocopies namakhekhe hayi abahambe ngedate abahambe ntwana abahamshisa ntwana ngiyacabanga wena sokuyisigubhu sakamcase mali umabhonyoze shop ngiyakutshela yo ngiyakutshela isikhathi sokuflya amachita awalindisi sengibekile la manje kamini bese Alex aka Zandra sifunana nalesilili ngiyakutshela uchilekisile kunokuthi asifonele hayi ntanga ngeke kanti lo muntu Mboni namthu lo muntu anduva. umfonele Sikufonele ulwazi. ngiyakutshela le ntwana impatha kamampela ithathani isikhathi sokuresponda Eksekaw. Uvanja yami. Amani kunisifunele nawo mani. Wena ngumthula Chris. Kunini sifunele nawo. Amani uyangitshintsha wena yazi ngokubanga. Wasitshintsha. Sokukhahlela yabo. Hayi kanye manje. Kunini sikufuna? Yes. Ekaw, sheshe ufike la makoteni. Ngapha ndotatshana nokuthi netawena. Singapha lolwazi. La khona ngathi usuthi le ntwana le attract amasource ngiyakutshela kuvele le ntwana yayo ubhodo hayi basebhadini ifike ngokukhala kanti bazositrafika ntwana yami hayi wena bayithathile ama-chiefs kuyena ubhonyo KO finish lazi muzwanga ziphele endaweni lawa ama-triple dots aka finish and clara please like and follow please ngiyakutshela le ndoda yasemasipopa singakadeshi izingeli kasilonke inteke positive khona sikhona ngiyakutshela uyangifuna ngiyakutshela le-putting lenzile izinto ezintsha every day detecting scanning looking straight abuze le ntwana kabeetroot idayingazo yes wena sana wena sana yamazi unjiba wena sana ambonanga le ntwananyana le akazibona lutho ngiyakutshela sinsamfuna bamshayisa ngiyakena le njiba bafethu bafethu yazi ngiyakhala la jo ntshentshela ispeaker le out ayibamba nemanye ayifuni yabo ayifuni uzongithola mawuyehla mawuthi right ubana nawe nintshela isitori ngiyakutshela lokhu ethe-distracting sakamvuthuza ngithuzithile hayi ngiba khambani masawubuya lo mdidi khe enhlek le ntwana yangitheka ne thi ngiyibambe ngiyi-1 rocket stool abone ngathi stool hayi wena njiwa gcwali ngizomtshela upanzo hayi wena njiwa amacatshaba liye kagcwali wena ngizomtshela upanzo le ntwana le nebhadi ngiqeda kubaleka abayiphinde 2 stars usibala guys don't forget to like and follow ngiyangicela please